Uyaqhubeka umngcwabo kaKipha Choncho oneminyaka engu-60 ubudala ehholo lomphakathi eCorpsville endaweni yasePietermaritzburg maphakathi neKwaZulu-Natali. Kuzokhumbuleka ukuthi indodana yakhe uChoncho, uZakhele Cindi, ubeshaya phansi ngonyawo ethi akafuni ukungcwaba ubaba wakhe ngenxa yokuthi ubengekho empilweni yakhe, bungekho ubudlelwano noyise, futhi ekhala ngokuthi wamvulela ne-protection order ngesikhathi esaphila. Abangcwabi iSibiya Funeral Service yiyo egcine ilule isandla ngokusingatha wonke umngcwabo kababa uChoncho. Ngane zakwethu-ke sokhumbula ukuthi-ke lana-ke lona-ke wesilisa ujikeleze kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana eshaya ngengqimpothi ukuthi yena angeke nje azamngcwabe uyise ngoba bebengashayisani, uyise waze wamvulela nencwadi ye-protection order, incwadi yokuthi-ke bangasondelani, incwadi yesivimbelo senkantolo ukuthi yena noyise ayikho into ezobaxhumanisa. Ngane zakwethu, kanti uzoficwa ukudlula emhlabeni ubaba wakhe. Uma intatheli imbuza yeziko lezindaba uchazile ukuthi yena vele wayazi ukuthi ubaba wakhe ozoshona kuqala, yena akakazoshona okwamanje. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba lana kuMgosi, ngoba ngane zakwethu lana-ke nje ubani noba luvulelekile ukuthi akhiphe ingonyuluka yakhe, isifuba sakhe sikhulume laphaya kwi-comment section nangokolwazi nangentshisekelo yakho, ukufisa nje ukuhlangana nokuphilisana komphakathi nokuphilisana kwabantu. Konke lokho sicela usisherele kona laphaya kwi-comment section ukuthi wena uthini. Thina-ke njengomgosi sithi siyafisa-ke ubaba uChoncho engathi engaba yidlozi elihle nondodana wakhe, ngoba njengoba engcwabe uyise okusho ukuthi indodana ixolile. Ngane zakho sithembeke nayo-ke indodana ukuthi izohamba hambe impilo ibe ngcono, ilithole ipasi, ngoba ikhala ngokuthi kayinapasi. Ngeke-ke sigeqe amagula semuke ngane zakwethu, siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.